Siqhubeka siyaphambili ngokukufundisa mntana seAfrika mntana ehlabathi. Sabukeleni eThekwini TV with uMtaka Phosha. La ekhaya sithi thina vuka mntu omnyama, phaphama mntu omnyama. Umsebenzi wethu ukukufundisa esicela kuwena kunye nje kuphela. Subscribe, like, share bese uyacomment bese siyaqhubeka siyafundisana. Bantu bakithi sasikuvezile ukuthi ama results imiphumela yale foundation wrong yale sisekelo esirong segama elithi uNkulunkulu okunye kwakhona it's organized worship lento efike yasifundisa ukuthi asivale namehlo bese siyathandaza sibheka phezulu. Bantu bakithi uma uvala amehlo ubheka phezulu ayikho into ezokwehlela ngaphandle kwe-imagination. Uzoqala bese uyo-imagine. Ingakho ngiqale ngasho ngathi ngobuningi bethu sinasi isithombe sikaNkulunkulu esizakhele sona emqondo mase sivala amehlo siya-imagine. Kodwa eqinisweni yonke lento le iphelela kuma-imaginations wethu. Eqinisweni bafowethu akekho umuntu ovala amehlo athandaze bese lento asuke eyicela uyayibona. Kodwa yonke into oyithandazelayo uma ungakaze wasebenza kanzima ukuze uyithole ugcina ungayitholile leyo nto leyo okona ukubonisa ukuthi akusiwona ama results womkhuleko kodwa ngama results okusebenza kanzima ngoba lento osukuthi uyithole ngomkhuleko ukhona ongakhuleki nayo uyitholile. So kusho kona ukuthi ayitholakala ngomkhuleko kodwa itholakala ngokulandela ama principles walomhlaba. Ekugcineni abanye basuke bathembele umkhuleko bese bayakhuleka bangenzi lutho bese bangaboni lutho. Umbambe kwesilandelayo isiqephu.